previously on How Did We Get Here. Ngiyathembisa ukuthi ngizokuthanda, ngikunakekele, ngikuhloniphe, ngikweseke kuwo konke esibhekana nakho. And the man of mama, siyazi ukuthi wena uzobehave esikoleni. Angithi, do you promise? Awumatatazeli ungajahi lapho sisazofika everything hamba ngesikhathi go with the flow wasijahi down. Will be the best business for this tender. This man has been in prison for several times, several different reasons. Sam, don't do that again, please. Cabanga ukuthi sibambele umshishi lo ukruga yabo. Simengezele khona njengegundwane. Uzokhwehlela yonke into esiyifunayo boss. Bekile lo sathana. Ngilapha nomfazi wakhe ngikuhlele emgogodla basesela esaluni. Yambona la ngunjandini lapho uhamba nesibabula bangena endlini. Sifikile sikhathi sokuthi mina nawe sithandane. Ungajabulela bhuti wami Nkosi yami. Mhlawumbe ngizoba ngconywana talone ti. Kuningi shani kuningi. Ukhathela malala vuka. Bhuti, umuntu uyenza into angayazi. Ayifika la nje kuba nenkinga. Ayimele ngibuyele emuva ngeke. I must go break. Bhuti, hayibo. Ukuthi ngiceke indaba zami manje. Ayikhamba mina phela ngikhulume kuningi Bhuti wami ngiyajabula nje bhuti ongithandayo kusami. Bengiyomthatha kumunye bhuti. Ufana nami kanje. Ngiyomthatha thank you so much. You're welcome. Shukela mntakama. Amhlanje ngizoyimeeting la. Kuphi? Meeting nama Big 5 la. So ngiyacabanga uzobuya late. Mina ukubulela khona. Ngisalele kwamanje sekufika. Amakoti basekhaya kanibala ngani kuze kushaya isikhathi. Hawu. Mele kuvuke mina ngisuka le Kapa. Sino sizayo la ekhaya. Uzawufika amaduze nje la. Hayi amakoti basekhaya manje ngithanda vele mina la. Yeah. Uzobuya nini a bit late? Ngiyacabanga uzobuya nje ngabuma 8-9 so ngiyamqela ngizoshiya something like card ngihamba mhlawumbe ngespa ukode yabo nozinese awuputami bani imali yami yonke lapho angeke futhi angeke you make my day bye sothola ikhadi lapho uyahamba Kanjalo usitethile mos. Iya, futhi nesakele ngeke. Ndathi ngomthelo wonke yamaqedi abusekumnika imali. Bakawatile bo Yami yonke le imali bone. Bakawatile bo
Uzwakala Spike. Njama-post. No stress. 200k phezu kwakho sabekile. Into incane musleyo, mayibuye. Manje-ke uwena i-offing no. Ayishali 200k la phezulu. Marazini 200k ncane. Yeah. About 500,000 Yeah, mayibuye. Ngikhuluma kakhulu biza let's roll it. Mangishale ushandise kumele sibe nedini. Dilani man. Ukuthi manguyinda thatha yonke into nayo. Paradise. Uyasangana, wengeke letsanga udemani. Mamelake. Wena mawuyina. Njengoba ubhizi ugijima uya ema-22. Thatha yonke le mali. Yeah. Abafuna response Pumele. Yeah. But I keep on elevating and I keep on penetrating. Magunsiman, Banazia push. Ubekwa yini la ntombi muhle kanje wena? Usesama ushanele indoda yakhe so bekade ngicela ukuthi ngizohlala naye for isikhathana nje ngisafuna umsebenzi. Excuse me sis kodwa ngethemba ukuthi hayi umsebenzi wona uzowuthola ngoba thina siyakujabulela ukubona umuntu ofana nawe la. Ngiyacabanga maningi amantombazana amahle la ngaphandle kodwa. Ya wona ngaba mahle kodwa akekho ofana nawe kubo bonke nje. Uchaza ukuthini? Ngichaza ukuthi wena ngathi uyingelosi nje emhlabeni elahleke ezulu indlela omuhle ngayo. Wangicambelana. Angicambela manga I love you. Oh, into etshela umuntu esifazana ukufakela intangazo esandleni. Ngani? Tshengisa. Imageba musu. Imageba. Fonke imali ebhiasane simshayile nohali. Hayi imali ngani? Sibuyekeza futhi. Baba uthe cross. Sikhethe ngawe fast ke. Nangiro 500,000. No, Kruger. No, ungayeza idea. I know to set you to bank this money, bro. Why when's so man? Baba ngiphathwa la paradise. Umtshelo, kusibani imali engaka sibani? Hayi man, man. Aziye spine. Angalokho ngifisa ukuthi amakwanti uhlubhana. Ucathi ukwenzakala. Hayi baba. One card ngala bese. Yabona mnyiboza la paradise, ngiyabheja la. Akucathi ukuthi kwenzakalani. Dilo nodilo. Umoshe isikhathi. Lokho kuyenza kuba basilada skin. Umyasha. Before sishale shalisi. This one is the final match. Hayi. Idili yami ukuthi mangicova le mali yazosiphanela. Usakene. Dilo nodilo. Lokho kuyenza kuba baskin ngala. Babemuzwa lo muntu uthi futhi wena thatha isikhwama lo Chelile sibani yini into ngekhuluma nengalabezi yini into ngekhuluma nengalabezi mali yonke khona ngenxa yakho Alright, uza kahle nemali yakho. Uzothatha nemali la ekhaya pho. Angikwazisi. Ya, yena ngumtshelile kodwa manje lamagama aphuma enhlizweni straight for wena. Hayi-ke ngiyaxolisa futhi I'm not looking forward to be an option kuma-relationship enangiyona inhloko umuntu esifazane odlala ngekhekhela kunye kanjalo. Madoda. Black Forest uyangincentsha nje manje. Baby, when you find it now. Kushabo sona la. Lamazi angiyija ngeenkathi zakho tana. Yabona formane yasho ngeenkathi zakho. Phethe mina manje la.
umuntu omdala kubonisa. Hayi, inhlanhla yakho man, inhlanhla leyana. Angiboni uzoshaya le. Njengokubonisa wena mfana. Utheni? Utheni? Asiyona. Mama Diego, spy. Diego. Yeah. Diego is not here. Have you tried to call him? Ngobe ngithoye efoni bengeke ngibuze ngaye. Oh, okay. Ngiyabuzwa. And then who's this guy now? Kufune wena uthi yamlo. Le awuthi ngaresolution system da. So usithole igawele yabo. Lapho mamlini. Gawele. Yeah. Okay. So that's how much we put out. Before Nishia, should I fix you a drink or something? No, it's great. Niggas like pretending, shot it, get me top. Yeah. We about to get it straight now. We don't fool around, we keep it real. We only see the at the table where you shot and goals, nigga talking deals. Keep on passing by the gate, nigga. Yeah, we celebrate with the real ones. Time flies, yeah, I'm still the same motherfucker, nigga. Different attitude. Pick a boo, I ain't playing. Yo, bekumnandi kuba nawe futhi namhlanje. Asithembe ukuthi ngizobona futhi maduzane. Music to my ears. Hey, my child. Ice cream date kusasa. It's on me. Really? Yazini, ungitext ngizofika mina ngizokupick up ne. Okay, ngizobona kusasa ke. Uhambe kahle. Sale kahle la. I love you so much, I just don't want you to leave. You mean a lot, you mean a lot, you mean a lot to me. Ngena uphoseka nje yini manje? Hey, ngathi sejumpile ndati. Hamba. Detective kanye this beautiful detective there looking for you outside. Kwenzakalani bacala bomaphuzu la Justin? Oh, mzala labo mina ngimazi bangifunani. 8 years zonke babhizi bagijimisana nami ba-12 for call. Angeke khona ukubona isikhathi mhlawumbe. I can name it, bro. Sibabona. Amazi bezana masibabona. Cause ngibhizi ngephepha wethu. Sifonele abantu fast. Ay. Shit. Aba lento badlanga ngalona umhlaba. Embara nawe yababona bafanelana labantu laba. Tell me photo. No, bethonzela ngizodlala la. Oh, Ngizomsebenza. sebenza. Aba lento badlanga. No, bethu detective. Hey, mina ngimazi ukuthi detective umushe umthamo wena. Lo zonga la best. Swazi serious question. Mazongapela njengomzekela. Manje uyakomplena ngabe nawe. Thiwa izolo kusukulekile bekujulana la. La Yebo. uzula umadolana bangani? Mina ngiyamangala yazi impela. Mama ndandane lethu. Lapha emnyango kunesayini eshoyo ukuthi ama-weapons awadingeki lapha phakathi. Manje ngoba phela sikwazi ukufunda. Bona senzile ibanga lapha. Ngoba la kunabantu abangena emadolana. Ayisesakhiwe. Ibanga noma yonke indawo lapha phakathi. Hayi abantu bayidlulela nje badolana lapha. Asazizwe. Bona ufuna simtshengise ama-CCTV footage. No, maybe uqinisile. Qiniseka phela. Next time ngicela ukuthi control business yakho because asifuna umuntu phakathi wokukomplena ngabe nawe. Or else. Isiphuzo phela into manje ukuthi No, business asikwazi ukuthi singayivali. Cha, isitifiketi isikhona and umthetho siyawulandela ne-procedure. Business is legit. So nina qashwa yini ekhaya ngisibona lisenze. Noma njalo lesibani lisenze. So nina ngafutha kanami police station. Ngaba masasiqedile namhlanje khona ukuthi sinahamba la qashwe khona ngoba mina qashana. Sisebenza. Telefoni kabi. Jami, mina ngikhathele ukuthi mina. Mina ngifuna siyenze. Thatha sonke istaff plan kanjani. Ujonga phela istaff. Bese uzofunela ukuthi istaff iwash. Hella sick, you better see me coughing now. Bring the coffin, I'm sick to death now. So kupugela, kodwa mastandana. Sabona sesi, ngokukhulu. Thandeka ingane yakho yakho. Unyaka wakho ungijwayela kabi. Uzumtshela ukuthi ungijwayela kabi. Thandeka lo.
Ngineminyaka e-8 engayikhokheli lengane ngicela usizo njengoba ini engizwe mama So, ngikhathele ngihambe ngibemelanga late shona khaya. Awusekelanga la. Siyaba. Awube uyazi ngibe paradise nje. As always. Awuthini Ube mama wakho la, bheka la, uphuma azoletha indodakazi yakho ongitshela ngayo. Umama wengane yakho bheka la azoletha indodakazi yakho ongamtshelanga ngayo. Ungachaza noma yini emtheleni Mama akusegazini. Hey, mama. Hey, mama. Hey. Ngiyakutshela ke sisi ukuthi lately akusuye. Izolo ngiyamfonela ka-15 azange abambe ifoni. Asiye emhlanganweni noKruger. Bangifonela uKruger ukuthi ayekho naye. I think kumele isasalele ngaso. Mhlawumbe vele ayekho namukuthi sesingafonela i-Big 5 manager yakhona. Yathi akekho lapho. So angisazi ke namanje ukuthi ngicela nini. Oyengahlala ephasi ufuzo ukwenzakalani mhlawumbe yena uzakutshela right. Mhlawumbe ngiya-overthinka la. Hello Budi. Ngiyaphila. Hayibo. Hayibo uthande kuyashada. Siyambongisa bo, siyambongisa. Ngizozana nomyeni wami emshadweni. Angithi uyazi ukuthi yonke into ngiyenza nababala endlini. Akunankinga ke ngiyabonga ngizomtshela. Alright. Ubudam lo. Ngitshela ukuthi usisome yashada. Usasethwa ngikhathele. Mangabe lawe uyafuna ukuthi asakhe asoshadisa. Sokumele umuntu ayothulisa-ke. Yes. Yeah, but I keep on elevating and I keep on penetrating. I'm going to man, wanna see a push, make the best. Ngomashonani ukuthi wena phela udetective. Awukazi ngizombuza ngomsebenzi wami kubudile bengizokutshela. Sibonanga sidinga ngaso ukuthi nje. Uyabona ke into engihlala ngikhuluma ngayo. Kahle kahle siyabona into esiyenzayo sengikhathele ukudlala lo mdlalo esidlala ngayo. Ntombi yazi ukuthi ngiyakuthanda nje. Ngingamanga lakhe ngicacisele ukuthi ufuna ngani, ufuna mina ufuna yini. Angikwazi ngiyakhala ngiyakhala. Mina ngicabanga ukuthi isikhathi masihamba ngizokhetha mina noJulia sicalekile age. Ngicela ukuthi wenze decision right. Ntombi ngiyakuthanda kakhulu futhi. Kodwa ke lo ngabudala esikhuluma. Hayi ngisho ukuthi uye ohambayo. No, angisho ukuthi ngiyakthanda kakhulu. Kodwa mangabona uzofuna ukuthi ngikhethe wena kuba yena. Hayi, ngicabanga ukuthi ngizicabangela phela lapha. Ngicela ukuthi uhambe. Diego, ngazi yonke into about Paradise. Ngiyazi ukuthi ngithengisa ama-drugs lapho and ngisebenzisa Paradise ukuhleba imizi. And wazi ukuthi waphuma ngalowo mnyango loyo. Angisasile lutho kwena kodwa ipholisa kulo. Diego Tumelo Tau, nomngane wakho kaGiso.
ngithembe ukuthi ngizofuna ngize ngithole bese ngiyanibamba. Yawo nasikhohlakala sendoda. Ucabanga ukuthi ubani nozodlala ngomngane wami? Nokhuluma ngani wena? Ufebela umendi wena. Angazi isikhathi sama-accusation akho. Azonadali. Awunadali shem. Lo mfazi lo ukwenzela iqiniso. Uyilo nkosikazi lo wonke amadoda athandazela ukuba naye la ngaphandle. Wena nguyuda omnikeza yona lo ngendlela. Ngokuthi uvumele your ex-girlfriend ifike la emzini wendoda yakhe la ashadele khona. Izoletha umntwana una 8 years omenze ngaphandle komshado. Sis. Sisami, uzovumela umngane wakho ukuthi akhulume nami kanje kami ukhona. Ubuyabudala. Utshele ukuthi ngibuye eParadise nje. Wayehlisa umqambela amaya kanje. Ngicambela baba. Umqambela amaya. Hayi shut the fuck up wena ngikhuluma nawe. Umshado wami nomindi lo. Sithatha ngicambela baba. Bekumele ngiyeParadise. Bekumele sengiyibithi. Ngikufonelile, ngakufonela kayi-3. Ngaze ngafonela uKagiso. Wangitshela ukuthi akakaze akubone in 3 days. UKagiso ukhuluma iqiniso Senzana. Because bomele se-meeting njengamanje uKagiso. Shothi kunomuntu ofuna ukuthenga iParadise. So uKagiso akafika. So njengoba ngafika ngiyacabanga ukuthi ukwatile naye ukuthi mina mfuthi ngithengise iParadise. Yena akafuna ukuthi ngithengise iParadise. Mina into engenza ukuthi ngithengise iParadise. Ukuthi ngiyabona ukuthi isikhathi sami sibhaye sengisiphethe iParadise. Ndani ukuthi ngisiphethe kuwena nje. So ngifuna ukulungisa yonke lento leyo. Ungayithengisi iParadise. Ngicela ukuthi ugcine ithembiso zakho. Ube indoda eneqiniso. Uyenze yonke into osuzoyenza for mina noJuni. Uzoyenza njalo isithembiso. Angisozokucambela. Ubani lo foyinayo lo msebenzi ngehathi Pink? No, phela kusumuntu obalulekile. Ubani okhuluma okufanele ibhaki? Uyangichithela. Angazi ngokwenza lokho. Angisoze. Umsebeleni ngehathi. Umsebeleni umuntu lo ngehathi. Oh, babe. Ngachaza. Chaze ini? Chaza. Lo muntu lo ngihlangana naye izolo. Umuntu osifazana. Ngihlangana naye izolo. Alungisipera le moto. Umseba ngehathi. Umseba ngehathi umuntu ohlala naye izolo. Ngiyahamba ngikushiya, hamba nomntana. Baby, no love, babe. Ngikwazi ukungishiya futhi. Isithando sami wena. La muntu akusho lutho. Baby, mamela. Mamela la. Ngeke. Sithandwa. Baby, lo muntu lona. Uqabane nendoda yakhe lapha endlini. So bekathi uyahamba uyosibulala. So iveri le moto yakhe lapha so bengimsiza mina. Ngase ngimluleka. Esikisi so umluleka kwami kusho kwami ukuthi kumnika isense. Akasayibulalanga njengoba sekafuna manje. Kusho bona ukuthi hayi ufuna ukuvuka. Ngoba vele usho njalo ukuthi bangakwazibulela uzokufonela. Ngithembisa ukuthi emanzalana. Akwenzakalanga uzofuna ama-2 true God masi. Salazi. Ngamampela la. Bona kuhlanje ngomuntu. It's kind of much.
Welcome once again. Ladies and gentlemen, I called you here today to let you know that next year there's going to be elections for the mayoral position. And I'm counting on you, ladies and gentlemen, to support me on this one. Because I'm not looking forward in losing this throne. So, Mr. Mayor, how do you want to help you? Ngiyacabanga-ke lesidebhide lapho siyabona ukuthi Mr. Mayor usisizela mina. So uzosidinga nje ukuthi simakethele umsebenzi wakhe omuhle senze leyo. Mqondo omuhle. Mina ngizokhuluma nomsebenzi bami. Fanele place umlayezo ku-social media platforms. Bakhulume izinto ezihle ngawo, Mr. Mayor. Thank you. Don't worry, Mr. Mayor, we got you. No. Thank you, ladies and gentlemen. Before I forget, next year there's going to be 5 tenders that are going to be awarded. And if you guys make sure which I get this mayoral position next year, I will make sure that I give each and every one of you a 10 worth millions, I must say. Millions? Yeah, no. However, ladies and gentlemen, the main reason why we have met today is for me to announce who is going to get the tender. You must understand that in every race there's only one winner. Unfortunately, in this one also, there's one winner. So let me announce to you, ladies and gentlemen, that this tender is awarded to Mr. Sam. Can we just give him a round of applause? So, as part of that, I would like us to go and celebrate on behalf of Mr. Sam for winning the tender. I was thinking we could go to Paradise. No. Paradise under some renovation construction much. But okay. Yeah, don't tell them to play with the down. It's a pity. You're spending money. I'm on the charity. Mina ngiyayazi indawo nje ekahle usona wonke umuntu. Leyo ndawo le bayibiza the lakes. So singahamba nje lapho ngeSaturday zobani. Perfect. Sunday. Bona manje. No, well, then the lakes is. The lakes. Once again, ladies and gentlemen, thank you for coming. Yeah, I will see you at the lakes. Oh yeah, since you're celebrating me, it's fine, it's okay, you can bring a plus one. It's alright. Okay. Fuck with me, you will know who the hell am I. Who am I? I'm the product of the ghetto. Who am I? I'm the man I always wanna be, the captain of my path, the man for my dreams. Who am I? Ngiliteva yazo story side. Who am I? Muskotendo kwali progolat. Who am I? I'm a dreamer, I'm a fighter, I'm a winner, I'm not a quitter, I'm a soldier, I'm a dad. So you are looking at my own with 40% of the time, but we told you much. Then you put a comma in your life just to stop mine. Ambition is priceless, let me go get him. We're signing deals, we're elevating. They thinking you acting. You play me the mean, nigga. You
ulodine kandela ubuyele elokishini and look for a job. Mina ngiyahlupha mangivela nje kushintsha amagiyere job mina ngifake full stop. We win the battle, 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 we win the battle.